Sibiseries-ke bangcwele ekhuluma ngobuhle kaNkulunkulu, ukulunga kaNkulunkulu. Ngathi ngesonto edlule manje yendlalelo kunezinto esijwayele ukuyigcizelela la ekhanyeni masikhuluma ey'suke iqonde ucorrector amaphutha enziwa amanye amabandla, kakhulukazi amabandla afundisa ngempumelelo, athembisa abazalwane ukuthi uma ususindisiwe awusophinde uvule, usuyohleze ucebile, uzoba namamiliyoni, uzoba nayo yonke into efiswa inhliziyo yakho, bese siyagcizelela ukuthi akunjalo. Ngezinye iy'khathi uNkulunkulu uyaye avume kufike iy'nhlupheko ey'mpilweni zabazalwane. uNkulunkulu kuye ukuhlakanipha kwakhe angayiphendule eminye imithandazo yethu, anqaphe ukusinikeza ezinye zezinto esiy'celayo. Amanye amabandla ajwayele ukuthembisa ukuthi uNkulunkulu khithiza nje iy'mangaliso uma umuntu esesindisiwe. Uphila ngama-miracles yonke into, uma egula kune-miracle yokuphiliswa, uma eney'kweletu kuney'mangaliso zokucishwa kwey'kweletu. Sigcizelela ukuthi akusinjalo. Kaningi uNkulunkulu akazenzi iy'mangaliso, kodwa uyasalusa ngento ebizwa nge-providence, okuchaza ukusebenza kukaNkulunkulu ngendlela ejwayelekile. Uyasebenza noNkulunkulu kodwa akajwayele ukungenelela ngey'mangaliso ey'mpilweni zabazalwane. Wayekwenza lokho kodwa akusisi isikhathi akhetha ukwenza ngakho lokho esikhathini esiphila kusona. Ngase ngaveza ukuthi ukufundisa kanjalo nokugcizelela lento njalo ingagcina inika abantu isithombe sikaNkulunkulu esingekho accurate. Kube ngathi sinoNkulunkulu othanda ukusihlukumeza, sinoNkulunkulu othanda ukusibona sibalisa sikhala. Akukho accurate kumbona kanjalo uNkulunkulu, kodwa sinoNkulunkulu noma evuma zibe khona iy'khathi ey'njalo ukukhonzile ukwenza okuhle, uyathanda ukusibona sithokozile. Ngifuna ukuletha leyo balance kule series esikuyona manje. Namhlanje ngifuna ukukhuluma specifically ngendaba ebhalansisa indaba yokuhlupheka, iy'nhlupheko ey'mpilweni zethu. Yebo, uNkulunkulu uyayiletha iy'nhlupheko, kodwa futhi ziningi izinto asinika zona uNkulunkulu, intokozo asinikeza yona ukuba sijabule kungekho ukuhlupheka. Ngibeka kanjalo because noma kuney'nhlupheko intokozo fanele ibe khona. Anothi ukujabula kodwa uma kufika iy'nhlobo ngey'nhlobo zey'lingo, usho njalo uJakobo. Kuyajatshulwa iy'nhlupheko zikhona, kodwa futhi kukhona nje injabulo nentokozo uNkulunkulu asinika yona engenakuhlupheka nasizi phakathi empiyweni. Amen. Ngicela ngivule uTimothy wokuqala chapter 6. So sebenzisa nje ivesi elilodwa namhlanje, so lekelela ngamanye amabala kodwa naku la sifuna ukuhlala khona. 1 Timothy chapter 6 silapha ku verse 17. Paul-ke ubhalela uTimothy umnikeza iyalo kufanele ayidlulisele kwabanye ebandleni, specifically la ukhuluma nabantu abacebile ebandleni. Verse 17, bayale Timothy abacebileyo kulelizwe lamanje ukuba bangayigugumezi, bangathembeli engcebeni ephelayo, kodwa bathembele uNkulunkulu osipha konke ukuba sithokoze ngakho. Ngifuna nje sihlephule kancane leli verse, kunama-phrase abalulekile la ngifuna siwanake awu-4. Okokuqala ngifuna sibone lokukhathaniswa kukaNkulunkulu nemali. Ningathembeli kwingcebo kodwa nithembele kuNkulunkulu. Khona umyalezo osinikeza khona ngokuthi uNkulunkulu onjani. Bese kwesibili uma uPaul echaza uNkulunkulu osinikeza konke, uNkulunkulu osinikeza everything. Ngizofuna sinabe mbijana kulokho. Okwesithathu uNkulunkulu osipha konke, ngizokuchaza uma esethi imali edlela igama osipha lichaza ukuthi osigigcabezayo. Mhlawumbe ngizomjwayela ukukhuluma kanjalo ngesingisi, who gives us richly, osinikeza abundantly, okungaphezu kwesikudingayo uyagigcabezayo. Then okugcina ngizofuna sinabe ngale part yokuthi ukuba sithokoze ngakho.
khona sizoku-enjoya sokuqhathanisa kaNkulunkulu nemali, sibone ukuthi uNkulunkulu osinika zonke izinto, uNkulunkulu osinika zonke izinto ngokweqile, uNkulunkulu osinika zonke izinto ngokweqile ukuba sithokoze ngazo. Ilapho engifuna siye khona. Okokuqala, uqhathanisa uNkulunkulu nemali lapha ekuqaleni kwevesi. Bayala bacebileyo kulelizwe lamanje abantu abanemali nengcebo la emhlabeni, uchaza lokho ukuba bangayiguqumezi, bangathembeli, set their hopes, bangabeka amathemba abo engcebeni ephelayo, kodwa bathembele kuNkulunkulu osipha konke ukuba sithokoze ngakho. Lento ukuthi abangathembeli engcebeni ngoba iyaphela, kodwa bathembele kuNkulunkulu, ikunikeza umqondo ukuthi uNkulunkulu ukunika into e-opposite kwalento imali athi iyona. Ingcebo yasemhlabeni iyaphela, igama lisebenzisile igama eliveza into engekho clear, ayicacile kahle lento, eveza umqondo ukuthi ayithembekile, awukwazi ukudependa kuyona imali. Ihambe inqamuke usizo ekunikeza lona. Siyazi ukuthi yenze njalo umuntu mayefa, mazidlule emhlabeni imali ayikwazi ukusiza ngalutho. Inosizo wena umuntu esesemhlabeni ngelanga ofa ngalo imali yakho noma ngabe kuthiwa iningi kangakanani, ayikwazi ukukulekelela, ayikwazi ukukusiza ngale kwethuna. Ihambe inqamuke izinto engakwazi ukukwenzela zona imali. Ungayethembi, yethemba uNkulunkulu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu yena uwusizo olungahambi liphele. Lento yokuqhathaniswa kukaNkulunkulu nemali isinika umqondo kaNkulunkulu owusizo olu-ongoing. Nangale kwethuna abathembele kuNkulunkulu babe besancela ama-benefits kulokho kumethemba kwabo uNkulunkulu. While labo abethemba imali bayothi bayancela kungaphumi lutho, imali sisele emhlabeni ingasakwazi ukubalekelela ngale. Kodwa in fact nalanje emhlabeni imali ayethembekile, ayikho clear, ayicacile, i-uncertain, akusiyinto ongadependa kuyona ngoba iyaphela umuntu esala emhlabeni. Ihambe iphela imali, iyantshontshwa, bayayikhwabanisa, iyaphela nje yona noma uyispenda imali. Kodwa thembela kuNkulunkulu ngoba usizo ayilona uNkulunkulu alinqamuki, alipheli impilo yakho yonke la emhlabeni. Noma ikhona imali iyaphunguka i-value yayo, izinto ziya ngokuyayibiza. Into ebikwazi ukuzenza ayisakwazi ukuzenza in the future, iya ngokuya incipha kwi-value nosizo eyilona kuwena osuke unayo. Ungayethembi, thembela kuNkulunkulu osizo lwakhe ne-value akwazi ukukulethela nempilweni yakho ayinqamuki, ayinciphi, kodwa yilokhu yanda as uqhubeka ufunda ukumethemba even more. Imali ayikwazi sometimes ukwetheka ezinye izinto osuke uyifisa ngempela. Umuntu uyafisa ukuthi kube nabantu abamthandayo, bamthande nje sincere, bangamthandeli izinto asuke enazo. Ayithengeke leyo shamkhani leyo. Awukwazi ukubakhokhela abantu ukuthi bakuthande kuvele enhlizweni yabo. Ungabakhokhela ukuthi badlale la eduze kwakho, bakukhothamele, bashaye ngathi bayakuthanda, kodwa ngoba bayakuholela lokho. Awukwazi ukukhokhela i-sincerity equbuka enhlizweni yomuntu, akuthande nje noma ngabe kuthi unayo imali noma unayo, ayithengeki. Khona izinto imali engakwazi ukuyithenga noma usuyinqwabelanisile yabaningi, kodwa ezibalekile emphefumulweni womuntu. Ingakho uzwa ngama-millionaire ayiphonse ema-building phansi ayophahlazeka phansi. I-millionaire i-commit suicide ngoba kunokulangazelela kwenhliziyo okungakwazi ukuhlangatshezwa imali noma iningi. Ungayethembi, yethemba uNkulunkulu okwazi ukuhlangabeza zonke izidingo nezijulile zenhliziyo ngendlela eyanelisayo emphefumulweni womuntu. Amen. uNkulunkulu uyi-opposite yalezinto uPawule agxeka ngazo imali. Ayithembekile, iyashabalala,
usizo ekwazi ukusenzela lona. Yethemba uNkulunkulu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uwusizo empilweni yomuntu. Usinika zonke izinto kuba sithokoze ngazo ngendlela engashabalali, ngendlela engaphunguki, ngendlela engazukuhamba uhambe isiphothe. Uwusizo la emhlabeni, uyasibusisa nangale komhlaba. Uwusizo zikhathi zonke zempilo yethu. Akukho la asiphoxa khona uNkulunkulu. Ekseni ungathembela kuyena, umfice ewusizo uNkulunkulu. Ekuphi izinto ezinhle ukuba uthokoze ngazo. Emini umfice njalo, ebusuku usuke njalo. Ngesonto, ngomsombuluko nangoLwesibili kuze kuyophela isonto eqala elinye, uwusizo uNkulunkulu. Ngesonto lokuqala lenyanga nelesibili nelilandelayo, wonke amasonto empilo yakho uNkulunkulu uhleze khona nje ekhithiza. Umthombo ongashi uNkulunkulu. Kuqala uJanuary, February, March, April ka December, uNkulunkulu mawulokhu ubheke kuyena uzolokhu umthola nje ewusizo, ekhithiza, awusoze umfice sekomile. Ivelu seyiphelile kuNkulunkulu. Yonke iminyaka yokuphila kwakho, kusukela usasisibelethweni sikamama, kuye umntwana, kuye uyi-teenager, umuntu omdala osemncane, umuntu ogugayo omdala, uzufike la ufa khona. Akukho la uyokufika khona uNkulunkulu esephela amandla engasakwazi ukukulekelela. Ungcono kunemali. Ungamethemba kunemali. Bayale Timothy ukuthi abangabeka amathemba abo kunemali eshabalalayo ephelayo, abawabeke kuNkulunkulu, ngoba noma imali ikwazi ukumsiza umuntu imenzele izinto ezinhle ayifisayo, uNkulunkulu ukwenza kangcono lokho. uNkulunkulu uyenzelana izinto ezinhle ezinjabulisayo umuntu kangcono kunemali, ukwenza consistently impilo yethu yonke uNkulunkulu. Nevesi engithandayo kuDuteronomy athi uNkulunkulu yena uNkulunkulu kaIsrayeli, bese ethi ngaphansi kwakho Israyeli ubanjwe izandla zaphakade, ingalo zaphakade, everlasting arms. Into efana nale athi kwenye indawo uyoze ube impunga Israyeli ngithwele. Ezemali izandla ziyaphuka ngezinye ikhathi. Mawuhamba noNkulunkulu uphethwe izandla zaphakade. Ingalo ezayibaphethe kusukela eAdamu kuya koLothi, kuya koNoah, noAbraham, noDavid, babale noJohani, babamkhulu nobani, nathi sibanjwe lezo zandla esingazethemba. Ungcono uNkulunkulu. Ungcono kunengcebo yasemhlabeni, uNkulunkulu omuhle kanjalo. Uyawuza umqondo engizama ukupenda. Abantu imali iyathandeka ngithi. Akufanele siyithande, kodwa noma singayithandi imali naturally nje abantu bayayifisa imali, into enhle, into esizayo, nemindlela engasiyisona. Kuhle ukuthola imali ngoba iyasiza, sonke siyafisa ukuthi siyithole imali noma singathi ukufaka inhliziyo zethu kuyona. Ngifuna ukuthi kuwena le ndlela obuka ngayo imali nezinto ezinhle ezenza imali, izinto ezimnandi eziletha empilweni, uNkulunkulu uyazenza lezo zinto kangcono kunemali. uNkulunkulu omuhle, muhle kwedlula imali, muhle ngempela mayedlula imali. Lo mqondo engizama ukuzana. Iphrase yesibili ngifuna siyinothise la, ukuthi uNkulunkulu osinika konke. Uvese 17 again masimfunda, bayala abacebileyo kuleli zwe lamanje kuba bangayikhukhumezi, bangathembeli engcebeni ephelayo, kodwa bathembele kuNkulunkulu osipha konke. uNkulunkulu osipha konke. Yini izinto uPaul eyisemqondweni wakhe ebhalele yagama lethi everything, uNkulunkulu osipha everything. Usipha konke. Mangibuka amavesi angaphezulu namavesi angenzansi kwaleli around leli vesi, kunomqondo enguthola ukuthi uPaul unani emqondweni wakhe. Into yokuqala icabangayo iyona lento yengcebo leyo, imali, inzuzo. Bayala abacebileyo kuleli zwe lamanje. Mawungambuza uPaul ukuthi bacebe kanjani labantu, bayithathe le ngcebo
I think for sure bezothi bayiphiwe uNkulunkulu. So into yokuqala semqondweni wakhe lento vela khuluma ngayo la mayithi uNkulunkulu osipha konke nalendaba enayo niphiwe uyena uNkulunkulu ngakho ningathembeli kuyena ningathembeli kuyona ingcebo thembani lo onikeza ingcebo musuthembele eglasini yamanzi themba isiphethu lamanzi aphume khona so uNkulunkulu mayithi uNkulunkulu osipha konke usipha ingcebo uNkulunkulu. Yebo khona la kule chapter siyayala ukuba singabantu abafuna ukuceba abantu abathanda imali for example ku verse 9 kuyona le chapter kodwa labo abathanda ukuceba bawela esilingweni ogibeni naseyinganokweni zokula eziningi ezilimazayo ezikhalakalisela abantu ekufeni nasekubhujisweni ningafuni ukuceba bazalwane noma bekhona abantu uNkulunkulu abanikeza ingcebo benazange bayifune ngalendlela esiyala kuba singenzi ngayo la kodwa uNkulunkulu abenze nje bacebe bengafakanga inhliziyo zabo kuyona bengazokwethembela kuyona ingcebo uNkulunkulu uyaphana ingcebo ungazange uze wenze lesono sokuthanda ukuceba nokuthanda imali. Verse 5 ubethe ekhuluma ngabafundisi bamanga uthi ukuxabana okungapheliyo kwabantu abangqondo yabo yonakalisiwe futhi abaphucwe iqiniso abathi ukuzenzela inzuzo kunguNkulunkulu khona abantu abacabanga ukuthi uNkulunkulu ukholwa indlela yokwenza inzuzo ngizoba umfundisi ukuze banikele ngicebe ngizoba umzalwane ukuze ngithole umsebenzi ngithole imali ngigwilike amabandla abafundisa abantu ucabanga ukuthi uNkulunkulu igodliness ukwazana noNkulunkulu indlela yokuzuza imali asinabi abantu abanjalo thina kodwa bayala bacebile ngamanye amazwi uNkulunkulu uyakwazi ukupha ingcebo ube ocebile khona abantu abacebele bandleni abangacabanga ukuthi indlela yoNkulunkulu indlela yokwakha imali abangasiba abantu abathanda imali abangasiba abantu abathanda ukuceba kodwa bacebile ngoba sinoNkulunkulu ophanayo ingcebo noma ungayithandi imali nezwe zalona mhlawumbe ngifundisa ukuthi singayithandi ingcebo singafuni ukucela namhlanje ngifundisa ukuthi kodwa uNkulunkulu uyakucebisa ngezinye izikhathi ungafunanga ukucela ngakho ungafuni iphela ukucela awudingi ukuba umuntu othanda imali ukuze ube nayo uNkulunkulu efuna ube nayo uyakugixabeza uNkulunkulu ungazange ube umuntu ophilela imali ohleze ecabanga imali ozakhokha ama-bribe ukuze abe nemali enze izono ukuze abe nemali asacrifice into ezibalulekile compromise ngenxa yemali cha awudingi ukwenze njalo ngoba uNkulunkulu ozothi mayefuna ube abanye balabo abacebile bandleni akugixabeze ngemali ungazange ube umuntu ogcwele uthando lwemali njalo uNkulunkulu wethu again sibuza ukuthi mayethi usipha konke yini ngesemqondweni wakhe lapha verse 18 ngithola umqondo ukuthi ukhuluma hayi nje ngemali nengcebo kodwa nanazo zonke izinto ezikwazi ukuthengwa yiyona imali ingakho ku verse 18 bayani ukuba benze okuhle labacebile bacebe ngokwenza imisebenzi emihle baphane futhi babelane nangu umzalwane omphofu leli bandla elinabanye abantu abacebile uthi Paul eTimothy lapha eEfesu tshela laba abacebile ukuthi abenze okuhle bagcwele imisebenzi emihle baphe kulaba abangacebile abampofu bababele kule ngcebo yabo lo amphofu mayesephiwe nakho ukudla usekuphiwe nazi ingubo uyiphiwe nazi ezinye idingana nazo uyiphiwe sebemabele mawumbuza ukuthi uyithathe lezinto oyiphiwe uyithole kanjani uzothi naye uNkulunkulu ungibuzisile ngazo uNkulunkulu osipha konke including zonke lezinto imali ekwazi ukuyithenga uyasipha uNkulunkulu ukwazi ukupha zona ingekho imali yedwa into Paul ayishoyo la nami umuntu uphofu kodwa uzokuthola konke akudingayo ngoba labo banemali bayayalwa ukuba babalekelele laba bamphofu uzoyithola izinto eyithengwa imali ungenayo imali ngoba uNkulunkulu osipha konke. Amen. Verse 7 mangiqhubeka ukuthi ubalani la kulo konke wakhe. Ubala zonke izinto umuntu angayithola esala emhlabeni.
Uthe verse 7 ukuba asilethanga lutho emhlabeni sobala futhi ukuthi asiyakumuka nalutho. Wafika unqunu uyitetemela nje. Ngenalutho ngenamandla okwenza lutho. Zonke izinto nazo kusemhlabeni ngicela semqondeni kwaPaul ukuthi zonke uyinikeze uyena uNkulunkulu. Wafika uhambaza nje ungenalutho awuyibuke namhlanje ukuthi nezinto ezingakanani compared to the day uzalwa ufika ungenalutho emhlabeni. Yebo uyokushiya konke emhlabeni kodwa konke onakho between ukuzalwa kwakho nokuhamba kwakho emhlabeni uphiwe uNkulunkulu. Uphiwe uNkulunkulu. Ngakho mangazube nesithombe sikaNkulunkulu oncisha naye ngoba ukhozi uhlale ethi ungalindeli ukuthi imthandazo iphendulo yonke unesithombe esirong. UNkulunkulu wena okunika yonke le nyambalala yezinto nazo manje ziningi mawungathatha isikhathi sokuyibala. Sijwayele ukuthi isifocusa kulezi zinto esingakabi nazo siyifisayo awubale nalezo nazo manje. Qhathanisa isimo sakho mawuzalwa nesimo sakho manje ubona ama-possessions onawo ukuthi maningi kangakanani wonke uwaphiwe uNkulunkulu. UNkulunkulu onjani? Generous God. Kuverse 8 ukudla nokugqoka qhamuka kuyena uthi kepha masaneliswe uma sinokudla nokokwembatha. Qhamuka Paul ukudla nokwembatha sinoNkulunkulu osipha konke. Dlile ugqokile kuvela kuNkulunkulu. Kuverse 13 impilo uqobo lwayo ivela kuNkulunkulu uthi ngiyakuyala phambi kaNkulunkulu onika ukuphila kukho konke. Verse 13 uNkulunkulu onika ukuphila kukho konke naphambi kaKristu Jesu owavuma ukuhle phambi kaPontius Pilate. SinoNkulunkulu onikeza ukuphila kuyihlahla notshani ngendlela eyiphila ngazo njengoba ikhula. SinoNkulunkulu onikeza ukuphila ezilwaneni. Uthi uJesu akukho nenyoni encane noma kangakanani engangesipele noncede yawazi uncede. Awufi uNkulunkulu engavumanga. Uyena unikeza ukuphila, uyena othethe ukuphila kwakhe nawe ukuphila kwakho njengomuntu kuvela kuNkulunkulu. Ingakho uphefumula, ingakho igazi lihamba, ingakho ingqondo isebenza, ingakho amamasela esebenza, uphiwe uNkulunkulu lokho. Khumbula nalokho masubala izibusiso zakho. Qhathanisa umuntu ofile nawe ubona igebe lomusa kaNkulunkulu akunikeze wona. Njengoba unomzimba ofunctionayo uphila kanje isipho sikaNkulunkulu ngoba sinoNkulunkulu osipha konke. Le ndlela yokumbuka kanje uNkulunkulu yenza lo mqondo uPaul eza nawo athi masinokudla nokugqoka asaneliseke uthi kuba nomqondo owenza umqondo njengasamuntu. Ngoba mangithi mina kumuntu noma ungakasebenzi ungakashadi ungabi nayo imoto ungabi nayo indlu kodwa ngoba unokudla nokugqoka yaneliseka abezwa kahle abantu. Kuba sengathi ngicishwe eyiningi izinto ngijabule nje ngento ezincane. Kanti le ndlela yokubuka kanje yenza ubone ukuthi unikwe eyiningi izinto already. Ezincane nje lezi ezikuxakayo uthi amehlo akho athi njo kuzona. Uthi njo ekuthena unawumsebenzi. Asuke kona konke okunye okuhle uNkulunkulu akunikeze khona kwenzele khona. Uthi njo ekutheni uyakhula ikalapheka into egulisayo. Noma wawuthola umshado wafisa ukushada noma yini enye ongabi nayo efisayo bese uyawasusa amehlo kuNkulunkulu osipha konke. Konke. Okwesithathu usipha ngendlela ecebile. Usipha richly. Usipha ngokugicabeza. Manje sigaba ukugicabeza ngethatha kuleli verse leli lichaza ukunikeza ngokweqile. Bewucela nje islice sesinkwa. Ngikunikeza uloaf and a half. Hayi ngoba ngikujuba ngiyagicabeza nje. Uyodla usuthe ushiye labanye ubelele nekusasa uzuphane ngalento le. uNkulunkulu onjani. Usho njalo la kuverse 17 moya ngasekugcineni kodwa bathembele kuNkulunkulu lezulu lithi osipha lithule kanjalo awesingisa yaveza lithi who will richly provides iyezivile ngokweqile ngokungaphezulu kodingayo uNkulunkulu osipha okungaphezulu kwesidingayo ubethe lapha ngaphezulu asaneliseke masinokudla nokugqoka
La uyasikhumbuza ukuthi kodwa uNkulunkulu akagcini lapho, usinika okungaphezulu kwesikudingayo, usinika ukudla okungaphezulu kwesikudingayo, okugqoka esingaphezulu kwesikudingayo, nezinye izinto ngaphezulu kwalezo. Bekwanele ukuthi udle ufudumale ukuze uphile nje emhlabeni usebenzele uNkulunkulu. Kodwa ubuke izinto nazo ngaphezulu kwalokho. Awunazo nje isinkwa namanzi ukudla uphuze, umuntu angaphila nesinkwa namanzi. Wena unane oros wena. Unane rama. Futhi uyishintshe sibe mhlophe isinkwa sakho. Ubuyisifake nophololi nojamu isinkwa sakho. Okugqoka bekwanele kube bekunikeza ublanket nje oyohlezi uyibophe ngawo bese usebenzela uNkulunkulu uyigodla ngoblanket ungakhotholi futhi kungaveli umuntu bakho. Kodwa unane izicathulo. Futhi zikhona zimbalwa impela. Unamasokiso washintshayo namabhluke neziketi nezingubo. Ubuye ukhethe kuphela isikhathi impela abantu babe late ekhethe ukuthi agqoke yiphi ingubo. uNkulunkulu ogigabeza nayo. Unezinto zokufudumeza eziningi uyayishintsha zinanembalabala. Kukhona ngisho igqoko nezinto zokufaka what do you need those things for? Awuyidingi zonke lezo zinto. Kuze kube namacici, namaringi, namawashi, namanecklace, nezinto zokuyiphopotha kuningi asidingi kodwa sinoNkulunkulu onjani nje. Now I'm saying amen. Hallelujah. He gives us richly. Usinika kungaphezulu kwesikudingayo. Asidingi okwangempela bathandekayo. Iculture enamazi uNkulunkulu futhi influence uSathane esifundisa ukunganeliseki nokungabongi ngokuthi singayiboni izinto engaphezulu kwesidingayo sithathe for granted engathi no konke lokhu ngiyakudinga lokhu ngibeka one side lokho kuphi lokuya nokunye akufanele sibe njalo. Yebo ukumsebenzi, yebo mhlamba uphilisiwe ekuguleni kwakho, yebo khona inhlupheko ezikhona kodwa ke ubuke izinto uNkulunkulu akuphe zona ongayidingi. SinoNkulunkulu who gives richly. Unikeza okungaphezulu kokudingayo uNkulunkulu. SinoNkulunkulu osigigabezayo ngokuhle. Amen. Ngifuna ukuvala ngalena. Usinikeza okuhle ukuze sithokoze ngakho. Uyabona ivesimali ephelele. Usinika zonke lezi zinto ukuze sithokoze ngazo. Imbeka kwenye category manje uNkulunkulu lento. Akakunika nje isinkwa namanzi ukuze uphile ungafi. Kodwa uyandisa akunikeze okungaphezulu kokudingayo ukuze nje ube happy. Ukuthokoza kuchaza lokho. Mawufuna igama elijulile lesiGreek lichaza ukuba happy. uNkulunkulu ziningi izinto asinika nezimpilo zethu ukuze nje sizoba happy. uNkulunkulu othanda ukusibona sithokozile yingakho esenzele zonke lezi zinto asenzele zona. Unjengomzali uNkulunkulu umzali uyathanda ukubona nje ingane ithokozile akathandi nje ukuthi ingane yami ayingafi. Ngakho angidlisi ukuze ingafi. Yilokho ngiyakufunayo. No kodwa khona nje umzali akwenzela ingane ngoba kumnandi kunento nje sicusho ngokumzali mayibona ingane ijabule excited. Umama unomntwana omncanyana oncilayo. Kube mnandi nje kumama ukubona ingane ilangazelela iyakhalela lobisi umama nje ajabule ukuyinikeza just ngoba lengane wakuze idlala unyama mayicela. Nina nizazi ingane ezincane kumnandi nje ukubona leyo nto kumzali. Ingane ijabulele into oyinikeza yona ma uyifake emanzi mayisencane amanzi afudumele kamnandi uyibonze kwamnandi enganeni. Nakubona kube mnandi nje ukubona ukuthi ingane is enjoying into oyinikeza yona. Mayisithe ukukhula kube mnandi uthenga ibhola ayijabule kanje ingane ziyalijaha kumnandi ziyahleka ukuhlala nje kube mnandi kuwena ukubona ingane ezimnandi. Ivela uNkulunkulu leyo. SinoNkulunkulu othanda nje ukusibona sihappy.
kunento emnandi kubaba ezulwini ukubona nje uenjoy izinto akunikeze zona ingakho ikunika extra engakuniki nje okunecessary kuphela for impilo uyathanda ukukunika nebhola akunikeze nezinye izinto ongayidingi nama-toys okudlala ngoba nje kumnandi kuyena ukuthi icosolo mayibona uhappy u-excited ujabule uNkulunkulu othanda ukubona injabulo kubantwana bakhe akase sisiqhwaga sendluzu lesihleze sibheka ukuthi nje ngabancinza kanje bajabula kangaka manje bazozebone konje ngakurufa kuphi ukuze babe ngcwele cha khona isidingo seyihlupheka ukuze silekele ukungcwele bethu kodwa sinoNkulunkulu othanda ukusibona sitshakadula njengamathole empilweni yethu. He gives us all things to enjoy. Kusho ivesi inezinye izinto ongayibala lapho uma ucabanga izinto uNkulunkulu asinikezela zona ukuthi siyijabulele awuphekwe ngala chapter 4 yona le ncwadi lethu ngicabanga njengoba uPaul ebhala lamazwi khona into ayidayishile chapter 4 engicathisa khona emqondweni wakhe mayithi uNkulunkulu sinika zonke izinto ukuze sithokoze ngazo. Lapha kuverse 1 chapter 4 ukhuluma ngabantu abafundisa amanga ngezikhathi zokugcina. Uthi manje umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayahlubuka ekukholweni. Banake imoya edukisayo nezimfundiso zamadimoni. Wazi amadimoni ayafundisa. Kuverse 2 ngenxa yobumbulu ukukhohlisa idisithi yabantu abaqamba amanga abashiswe uphawu kunembeza wabo baqamba amanga futhi abasana kuyisola ngalokho. Ezinye zezinto abayifundisayo njengoba beqamba amanga nje banqabela ukuganana bathi abantu abangagani abangashadi ngoba emqondweni wabo khona into embi ngalento yokuganana. Probably bacabanga ngendaba yokucansi bathi liyangcolisana abantu abangagani bethi akuzilwe ukudla akakhuluma nje nge-fasting la ukhuluma ngokuba nezinto umuntu angazidli. Ngicatha uPaul unomqondo walamadoda ayamaJuda ahambe efundisa abantu uPaul awaqalayo ukuthi fanele agcine umthetho kaMose owawunezinto eziningi oyibalayo ukuthi kumele ingadliwa. Bathi akuzilwe ukudla okwadalwa uNkulunkulu kuba kwamkelwe ngokubonga yibo bonke abakholwayo nabalazi iqiniso. No, uNkulunkulu uyidela lezi zinto khona sizozamukela ngokubonga sibona ubumnandi bazo si-enjoya i-pleasure eqhamuka kuzona bese siyayibonga inkosi njengey'ngane zijabule ngoba siyakubonga libhola kuthengele lona ngoba uNkulunkulu kunjalo wayidala lezi zinto ukuganana ukudla ukuze sikwamukele ngokubonga sizwa ubumnandi uNkulunkulu asinika bona ngalezo zinto. So kubala ukuganana nayo yonke pleasure eza nabo umbhede wasemshadweni unobumnandi uNkulunkulu asinikeze bona ukuze sizombonga ngabo ukuba nonkosikazi nomyeni nabantwana nibe umndeni nezihlobo nani ukuganana kwakhe yonke le family structure akumnandi ukuba nayo uphilonga kuyona unemfudumalo kuyona wamukelekile kuyona bonke ubumnandi uNkulunkulu wakudala ukuze umbonge ngabo enjoy umbongo all things to enjoy. Ukudla uPaul indlela ekhuluma ngayo iyamangaza la ngoba labantu bayafundisa ukuthi akubele izinto ezingadliwa babengathanga yonke into kwakunezinto nje ezithize njengengulube uNkulunkulu wayethi amaJuda angayidlisa abafundisa izifundo ezithize emva kwalokho uma kufika uJesu zonke izinto ziyadliwa yadlula leyo mthetho leyo. uPaul ulwela ukuthi ipork abangancishwa abazalwane yona ngoba nayo uNkulunkulu wayidala yasoftanyana kunebeef yanosawotanyana ukuze siyenjwe simbonge uNkulunkulu. Unenkinga uPaul ukuthi kube nezinto esincishwa zona ngoba sazikwazi ukuyi-enjoya sidumisa uNkulunkulu ngazo ngoba uNkulunkulu uyafuna si-enjoy izinto. Yizwe nayo lesoftanyana bifanyana emsolthanyana umnandi ubhaykhona uNkulunkulu wawudelela ukuthi sikudle ngiyabonga Nkosi. Uyayithanda lezo zinto uthanda njengomama ephekile ebona ingane siyazamnandi nto mayikho into esalile athi uma ngiyakuthanda
ngithanda ukudla kodwa ukuthi ixosololo enhliziyweni noNkulunkulu unjani uthi mayiqhubeka verse 4 uthi ngokuba konke okudalwe uNkulunkulu chapter 4 verse 4 konke okudalwe uNkulunkulu akukho nakunye okumele kulahlwe ku-reject abantu bathi asikufuni lokhu uma kwamukelwa ngokubonga ngokuba kugcweliswa ngezwi kaNkulunkulu nomkhuleko yonke into uNkulunkulu ayidalile ayikho afuna si-reject ufuna sizamukele zonke izinto ayidalile bese siyayi-enjoya bese siyambonga ngazo uthi uPaul zonke zingcwele uma zihambisana nezwi kaNkulunkulu akathi enjoy izinto uNkulunkulu athi ayinga-enjoya luhlu ucansi emshadweni iqalekisiwe ngaphandle komshado cha lokhu ungake-enjoyi lungcwele malihamba ngokwezwi kaNkulunkulu nenyama injalo nokudla kunjalo nento zokugqoka zinjalo zonke izinto uNkulunkulu asinike zona aligned with izwi lakhe bese uyakhuleka umbonga uNkulunkulu ngazo zamukelekile zingcwele ayikho into engekho ngcwele ingulube coach sewusilayisile kahle ingcwele lento amen bakela coach niphambana noNkulunkulu uthi uNkulunkulu angabi khona esikunqabayo ngoba konke kudalwe uyena ngenhloso ukuthi si-enjoye bese siyambonga manje ake siphinde ngiyathanda ukuyenza into ake siphinde sinabe kuleli gama elithi konke uyabona kuverse 4 ngokuba konke okudalwe nguNkulunkulu kuhle akukho nakunye okumele kulahlwe uma kwamukelwa ngokubonga sengibale umshado nobumnandi bonke bawo sengibale ukudla uNkulunkulu afuna si-enjoye yini esingayibala izinto enje they are worth ukuthatha isikhathi ngazo ke sibale nje ngoba sabantu abalibalayo thina ingakho sibalisa kangaka ingakho singajwayele ukwanelisa ngoba siyalibala izinto konke kuhle uNkulunkulu ufuna si-enjoy bese siyambonga ngakho unomqondo la wokuthi yonke into ayidalile uNkulunkulu everything in creation qala kutshani nje buhle lapha phansi abanye baze bathanda ukukhumula ixesha bahambe ngeenyawo kuthi thofo kuba soft baba abanye bathanda nje ukubuka nje afaki lawnmower lapha kulala ebuthule kuthi dum nangeke ibuye ephicweni lakami ke ngihlala nje ngibuka utshani kunento emnandi nje ngokubuka la ngithula leliyana uNkulunkulu uyidalile leyo nto ukuze ngiyibuke kube mnandi kumina ngibe-enjoy nje for no reason asikiza singidingela ngitshani mina angenzi lutho kumnandi nje ukubuka nje uyambona uNkulunkulu onjalo okunika izinto ongayidingi engenamsebenzi ukunika nje bathi abantu ukunika nje just nje amen bazalwane just nje siNkulunkulu onjalo ovela adala izinto engenamsebenzi njengey'mbali nje yini ijob yey'mbali benza ukuze ngicatshele umshado ngifuna iy'mbali namangazi zenzani kodwa kumnandi nje ukuthi ikhona ziqhakazile ziyellow ziblue zipurple zibomvu zinjani uyidalele uNkulunkulu iy'mbali why wathatha isikhathi wadala iy'mbali ey'ningi kangaka for what ayibasi mlilo azakhi izindlu they are useless except nje ukuthi si-enjoye uNkulunkulu onjalo kunezinto ayidalile eziyinqwaba emhlabeni ey'ngasebenzi for nothing except pleasure uNkulunkulu we-pleasure uNkulunkulu othanda ukugicabezana izinto ey'ngenasidingo ukuze sithokoze nje ngazo ungabala wena ini in fact lama senses mayebala sense of taste ulimi lukwazi ukuzwa into ebabayo lukwazi ukuzwa into enoshukela lukwazi ukuzwa into enosawotanyana lukwazi ukuzwa into eshwaqayo enjani lizo zonke inhlobo zezinto sikuphi isidingo ngoba ukuze uphile ngangakunika nje isinkwa namanzi awudingi ukutesta anything futhi wayengenza uNkulunkulu kube nesikhala la eceleni vula lento ushutheke la kuvala bese uyaphila futhi ungagula sasikuphi isidingo sokudala ulimi ukuze
ukuze uthi uyidla lento uzushukela namnca yamnandi lento noma mawuthanda ukusawutanyana nokubabanyana uNkulunkulu wadala isense of taste ukuze nje kube mnandi uyathanda uNkulunkulu kube mnandi abantu baenjoy nje izinto kumnandi kuyena unjalo ngokwendalo yakhe isense of touch uNkulunkulu uyathanda uthinte uzwe kufudumele uthinte uzwe kubanda kupholile uyathanda abantu baenjoy ukuhagana leyo lokho kufudumala ukuba seduze nomngani wakho noma umuntu oshade naye leyo enjoyment nepleasure lezo zinto ivela kuNkulunkulu ingane uma izikhala ifuna ukunamathela nje esikubeni sika mama idalo uNkulunkulu leyo nto for no other reason ukuthi nje kube mnandi isimele wayefunelana uNkulunkulu sizwe iphunga lezinto wawungazidla ungayizwa ngawuzwazo le yadliwa la yidliwa no need to smell anything kodwa uNkulunkulu udala isimele ukuze lamakhekhe ungakawathindi manje ujaha ukwathinta kusuke nje iphunga kravini lalama muffin evanilla luye kamnandi ulidle ngephunga ungakalithinti uNkulunkulu onjani ke mnandi lemuplo wakho uNkulunkulu lonenhliziyo ukwazi ukuzwa ngendlebe sizwe umculo sizwe ama-instruments sizwe amaphimbo amnandi sizwe inkulumo enjoy ama-conversations with one another ukubona ngamehlo sibone izinto ezinhle sibone ilanga liphuma liyoshona sibone amafu sibone izinkanyezi sibone ubuhle kubantu uNkulunkulu abudala sibone izilwane ngeyinhlobo mawubuka ama-shows ezilwane ubone ukuthi okunye nje understand ukuthi uNkulunkulu ayikwenzelani kodwa ngicabanga ukuthi wayekwenzela ukuthi ukubone bese uyambonga uNkulunkulu kuphela nje amen bazalwane amen nawe kwi-list yezinto ongayibani ukulala i-fresh air ubumnandi nje kwama-jokes nokuhleka i-humor yadalwa uNkulunkulu abantu bakwazi ukuhleka kube mnandi kwavela kuyena abangani ama-sports izinto ezifana singazenza ukufunda uenjoy ukuthola ulwazi ukudiscover izinto ama-movie iy'nganekwane iy'tori iy'ncwadi ey'bhalwayo ama-magazine social media yonke into emnandi ivele enkosini usipha konke ukuze sithokoze ngakho ayikho into enhle eyadalwa usathane nezwe nokubukeka ngathi kuhle kuletha ukuyisola makuvela usathane kodwa konke okuhle kuvela enkosini ngakho God is good bazalwane all the time is good uNkulunkulu okuxabezanayo kanjalo mase nikhumbuza ngeyihlupheko ngelinye ilanga anokhumbula kodwa ukuthi you have such a God onjengalo izihlupheko zamakhoma uNkulunkulu abuya wafakuza sisize ngazo kodwa siuNkulunkulu osipha konke ukuze sithokoze ngakho amen amen.